iDlamlenze Development Foundation present iBlue Nation Festival 15 years celebration. Nethula laphana ke influencer intokazi uBrighton Shando uzobe ekhona ke I believe as uMC talented ke lentokazi inezinto eziningi ezesinto ezenzayo abantu banokuyibona ku TikTok ihambene nemicimbi ethize imicimbi eminingi futhi ebayimpumelelo so izobe ikhona ke lentokazi siyabonga kakhulu kuzoba umculi la ujikelele maybe abaningi abamazi nami anginawo umlando omkhulu ngakho kodwa ngiyazi ukuthi unomculi kuthiwa ujikelele lapha kuMaskandi uzobe khona ke ngazi umfoka bani kodwa ujikelele yena bese kuba ubani kuba uKiss Before uzoba MC kuyaziwa amagalelo akhe imicimbi noMaskandi eminingi aseyihambile eyiphethe ngendlela esimangaliso italent elodwa ke leli eletha uKhuzana shothi uKhuzana ke uhlale phansi wacabanga ukuthi uzolanda bani wasecabanga lensizwa ukuthi ke hayi ingaba khona ithimba lisebenze nayo uKhuzana libone kuyinto efanele ukuthi abamlande lo muntu sibona kakhulu ukuthi bemcabange asonde bese kuba nalesimemezelo esincane sokuthi leya competition eyayikade imenyezelwe epageni kaKhuzana ku TikTok ukuthi umuntu ozokwazi ukudesigna kahle graphic designer competition eyenziwe uKhuzana sebemtholile umuntu abamhlonze njengowinile sebedumile Media Pro useziwineleke imali engango 5,000 inkulungwane eyinhlanu uzothola nethikithi ke lokungena emcimbini aphinde athole ne tracksuit ephelele setup yakwa K-Star 7 kwakade kumenyezele kanjalo ke so lo muntu loyo ke olabo bantu ke siyababongela kakhulu akuyinto enhle ke leyo kodwa ke sisakhuluma ke ngabantu aba-ediwe asazi ke noma sebegcinile yini abantu ukudwa phela ingxoxo lokho iqhubeka uthola ukuthi abanye abaconfirm ngesikhathi abanye baconfirma late uthola ukuthi ke ama-post elokho evela kancane kube ngathi mhlawumbe abaqedi no suke beqedile abanye abantu so bengaconfirm kusakhona indaba zezimali kusakhona ukuthi nawe uzobe kweminye imicimbi umuntu engakhona yena ukufika kulowo mcimbi lo so kusavunyelwa nama deposit sometimes ukuthi umuntu uzolalaphi mawukuthi bambooka special so kusuke kunento enjengalezo ukuthi umuntu akekho yini committed somewhere else ingakho yena nibona ukudileya ke uthola ukuthi bavela kancane abantu nakusasa bese ngavela abanye abantu na early Saturday khona ngamenyezela ngoba ingxoxo ezifana nalezi makunomcimbi angake ube neshow ube 100% ukuthi ke sekuphelile mase kukhulunyiwe nibona leso sikhathi leso ukuthi okay nakho maybe ke sekupheleleka okwamanje asingeke sazi ukuthi sekuphelele kodwa laba sebekhona siyabonga ukuthi batholakele and futhi bazoba khona seqinisekisiwe angeke namba beze phela bakhokheleyo kumele kube khona into eja ama deposit ukuze bekwazi nabo besuke indawo zama flight indawo zama transport imoto ezompick up imuse kulo mcimbi loyo if kuzobe ku late kwaze ukuthi uzolala kuphi into enjalo so ukuhlela umcimbi akuyonto elula siyakhuluma nje thina basikhuluma nje singasilutho senza nje ama video but umzima behind ukwenza umcimbi kunzima kakhulu and akukho lula ngapha kufuneka abaxhasi ibonds ezinye ayisondele bese ivumele ziyahlehla so kuba kuningi kakhulu kodwa ke akusena ndaba ke uzoqhubeka kumcimbi uzoba impumelelo abantu ke angazi masekhona ama ticket asela and abantu abangahlelile angazi umuntu useyohlela kanjani bakhona abantu abathanda ukuhlela izinto ngama last minute umuntu sethi nami ngiyafisa ukuhamba yazi bengenayo show kodwa senginayo show okuzoba inkinga kakhulu ukwenza kanjalo but mathobe ibikhona indlela yethikithi usufisa ukuhamba kuzoba lula because into esiyinkinga kakhulu manje ithikithi ukuya lapha na uyafinyelela ungazi transporter wena akukho kude kakhulu nase Jews abantu abazo travel akukho kude kakhulu ukuthi mhlawumbe songalahleka udideke no indawo yakho idumile yaziwayo indawo vele entertainment is a close space like idome ivalekile so noma thuyani imvula umcimbi uzoba khona dark or blue bebesho kanjalo abantu kodwa ke asikho ke lapha umuntu ulapha ukuthi ke abantu ke bakwazi ke lokho ukuthi ke le Saturday usufile ngempela umcimbi
umlando ngampela kusubhaliwe usuqoshiwe ematsheni. Obade ecabanga ukuthi lento ngeke yenzeke, obade efisa otherwise angeke kusenzeka kanjalo. Sekufikile, selifikile usuku lo. Umlando vele usuqoshiwe. Into enjengale ikhandekile futhi uzoba impumelelo. Sibafisela abaculi ukuthi izinto ezinje bazenze. Sifise nakomunye futhi okwamaskandi ukuthi mayenza i-idea kanje abantu bekhulume kahle ngalowo mcimbi loyo, bengazama abantu ukubuza ukuthi hey why ubani engekho, why ubani ekhona. I don't think ogatsheni bayabuza ukuthi why ngamqasha ngubani. I don't think omzukulu bayabuza ukuthi why ngamqasha ngubani. I don't think SK bambuza ngalendlela ababuza ngayo Khuzani. Babuza nje 1 or 2 people abazi ukuthi hayi baphila no SK, kodwa abayenzi njengoKhuzani. Kuze kube nama video go YouTube dedicated ukubuza nje ukuthi uphi umuntu yenziwe, uphi ubani, uphi uqhosha. So okusho ukuthi uKhuzani uzoqasha wonke umuntu okhona kumaskandi ngoba kuKhuzani bawo perform labo bantu bawokhokhelwa ngayiphi imali. So uyakuphela nje umuntu okumele enze into uKhuzani abuze yibona wonke umuntu ukuthi ubani uphi. Bazobuza oGadla, bazobuza oAli, bazobuza obani. Ungabusazi ukuthi kahle bafuna ini, ngoba phela abaculi bakhona ogatsheni, bakhona onto encane, bakhona oduma kahle, Nkosi Amagcwaba bakhona. So yini enye limit bakhona, bafuna abantu because bakhona abantu baqashiwe. So abantu abayeke ukungena kakhulu ezintweni zabantu ukuthi benzana abantu. Nobani ngawenza umcimbi, nobani ofilayo ukuthi yena uxhasa ngalithola ifika khona nezikhulu azazi, maybe ikhuzanga kubo asazi zimsize aqashe lawo afuna ukubaqasha because kunzima ukwenza umcimbi, kunzima ukuthola abantu ngesikhathi, kunzima ukuthola abantu ukuthi bazoperforma nini. The same umuntu unemicimbi o3 before yo performa le Carnival City, futhi siyamshaya isikhathi vele sekuzolimala i-line up already in place esivele ilindile ukuthi yena izoperform. So wageja nje isikhathi laphana out because kwashaya nje isikhathi laphana uyavala umcimbi, bayaphuma abantu, indawo ibookiwe already ukuthi kumele kungena abanye abantu beyisebenzisa. Hlale kunama furnishings lapha, after furnishings indawo enjeyana zibhekwa in advance, kufana nama deposit amakhulu, yabo. Ungathola le ndawo uyibhukha nje iyodwa maybe is almost 500,000 because lapha kumele kube nemali deposit if kulimala izinto. So abantu kumele bebe aware izinto enjengalezo. So inkinga ayikho, abantu kabaye emcimbini, umcimbi ke ususemome kakhulu ngempela manje. Osabuza imibuzo sekulate for lokho, umcimbi uzoba impumelelo. Siyabonga Khuzani ukuthi usandisela abantu bazojabula abangakubo mayibabona ukuthi le nsizwa yakithi ijikele ikhona, bazojabula bazi uBrighton Shandu, bazojabula abazobona uKiss Before ukuthi le nsizwa ikhona. Iyawubamba umsebenzi, yakubamba kubo MC. Sibonga kakhulu udibana okuzayo.